Mazibuko asideli noma kuthitha umzingaka la emsinga ngisho ngabiza ngale kwentaba sofike sithi nje siyasivula isithole siphinde sesivale isithole umthetho uyavuma umthetho uyasigomane umthetho uyavuma umthetho uyasigomane Ulethi manje. Ngeke la ubhutlaba abaguqile behlala nje kanje kazinto ngoba amadolo ngicabanga asebuhlungu. Umuntu oyoshintsha imali la angisamfuni ungidlela isikhathi lo mulomo usuka kude le ngicela umuntu uma ephethe imali ayifake injalo ngisho nganali ibhalo la Ngithi ngalo 10 rand wami ngicela ukubingelela intombi zonke zasemsini. Ebathula ngithi ngicela ukunibingelela ngoba nivuma ngale 1000. Ngibingelela yonke umuntu ujikelele ngalo 1000. Ngithi intombi zasesifuleni ngicela ukuthi eyiwelele ngale ncwadi ngalo 1000. Hallelujah, mama. Hallelujah. Hallelujah. Intombi zasesifuleni enkomeni azinsizwa ngale 1000. Olibamba, olibamba, oh, no manga bizinde zodaka. Ngithi ngale 1000 eliphinde livule isitolo.
esihamba nabo ababuye nomama mncane bala isifune ngale. Bonke sihamba nabo naba babuye nabo buye ngale 1000. nje ozelanda lokuthi abelana namhlanje oshuthayo ashuthe uyashutha lo muntu uyasilethe lanje uyashutha lo muntu uyasilethe Pastole nyambela uyonakele noma uyonakele noma nyambela uyonakele noma uyonakele noma pastole nyambela uyonakele noma uyonakele noma
kancane nje kancane angazungezwakala Hello mama nje akangizwa. angazi noma ngizafuna ukukhuluma ngilinda ngiqede ukukhuluma bese mina ngiyakhuluma Yebo. ngicela ithuba mangabe ngiyanginika nginginike mangaba ninginiki nisho futhi cha azinginiki ngiyanginika ngilindeni phela ke ngiyanginika ngicela ke ningilinde nginitshele nazi indaba ezimnandi ukuthi njengoba nina nibahle kangaka phambi kwey'ntombi ezihle kangaka mina nifike nenzani la ekhaya nabala ekhaya futhi ngicela bangiphi indlebe nethuba lokuba busho busuka le ngubudela kwelasenquthu obusibulethe lapha eMsinga sengathi nalobu buhlobo esize ngabo Nkosi yami singabambisana ngezandla zombili ngisho ke ngobuhle esesifike sabenza la ekhaya okhulumayo eze ngaphambili okhulumayo ngicela eze ngaphambili kahle ngizoba mningi ngamagama kodwa ke kuye ukuthi angibusise mase kuka njena ngoba phela Ngobathonga unamanga ngawini ngicela ke sigebisa amakhanda bese ngizobuya lalelani-ke ngithi angizukushonisa ilanga selivele liyishonele ngiphakamisa izandla zombili ngifike nangenzela bona lapha ekhaya namhlanje imali esithe nayihlanganisa kulomuzi ibe u12,907 imali eniyenzile 12,097 rand. Yithi mina la ekhaya imali esesiyishiya lapha ekhaya ingu-12,097 rand. Ngalamagama ke ayo esintu ingiyashiya kancane kodwa ke ngisazoke ngithi kithi angazi ngiyacaciselela injala ngithi phela ningiphikise itafula li right Yebo ke phethu. Yebo. Wazojabule manje. Yebo ke phethu. Ngiyaqeda manje. Babe kutsukuma Asaka stako. Ichaba sakho. Ngiyakhona ngibheke imali iningi ngani ingathenga iquantum. Manje ngiyabheka. manje angazi awusondele lapha ngempela. Oh khale. Kanyaweni ngizobe. Yile Imali. Imali. ngithoza kwasondele eduze kwalomntanami Yimnaye. Ne-3 trees kwamesikhulu. Batseba. Wale wao. nilalele kahle kunohlelo ke njengoba sengimibambe kanje umntanami lona ngizocela ukuthi kwabala ekhaya
bahambisane naye umakotilo wethu until babone ukuthi bashonaphi kodwa ke ngizothumela mhlawumbe nabanye abakhongi abathile noma abalekhaya abathile ngisazohlela bese kuzohanjiswana kuze imali lena angifuna ahambe nami kodwa ngifuna ukuthi kube walekhaya kube wakithi Bongasole ngiyacela
La
Thank you.
This is it.